umthakathi kuyaziwa ukuthi vele uyidlile imali kaRamaphosa and uyidle icash imali kaRamaphosa. Mfowethu kushubile uMax Makhanya lona ke uGeqa Magula ke ichaza ukuthi ke le mali uphakele umthakathi ke uyithole kanjani noma ke benze kanjani ukuze ke ingatraceki ke kalula kusho uMax Makhanya. Abaningi kuma comment bamvumelile ngalento ayisho ke lapha ke kanti bakhona abayingcosana futhi ke abaphikisane nalokho kusho Max kodwa ke ngoba uDouble yaqhubeka awuyizwele ukuthi ke idliwe kanjani le mali noma uyithole kanjani uphakele umthakathi nanto uDaba awuyizwele. Uma ngabe nithi nina uMancinza kumele anvezele iproof yokuthi ngempela uphakela umthakathi udlile u3 million lapha kuRamaphosa niyamsanganela nina uMancinza angazi ukuthi le proof enifunayo nifuna in which form nifuna mhlambe iyini mhlambe ibhalwe phansi kune agreement thizeni or nifuna ibank account anvezele ibank statement uMancinza sikaphakela umthakathi esoveza phela imali ingena umthetho wenu nina amakhandenu lawa amakhulu empty awasebenzi ngempela nina aningakayi understand yini i-corruption system ukuthi isebenza kanjani la eSouth Africa. Uzoyithathaphi iproof because into azoba nayo uzoba ne-information kuphela ngeke azabe nayo iproof ngenxa yokuthi abantu uma ngabe beyokwenza i-corruption basuke bazi kahle ukuthi benza i-corruption futhi basuke beplanile lento le beyistrategize kahle bese beplana amaqhinga azobenza ukuthi babe untraceable ingatraceki inkohlakalo abayenzayo. Uphakela umthakathi kuyaziwa ukuthi vele uyidlile imali kaRamaphosa and uyidle icash imali kaRamaphosa akayidlanga ingena ebank kuthiwa kune traceable thing ezotracewa mhlambe kubhekwe ama-bank statement umsangano lo enushoyo enilonimi ngawo nina ingcela umthondo yekaphakela umthakathi uma ngabe nithi uMancinza akakhipha ubufakazi akakhipha iproof uzoyikhipha ithathaphi iproof ngoba iproof uyena kanye nofakazi bakhe abafakaza ngento abayaziyo even ngisho umuntu obekhona uphakela umthakathi enikezwa imali uma engayishayanga ivideo noma isithombe saleyo mali leyo ngeke azabe nayo iproof into azobe nayo kuzobe kuyena njengomuntu obekhona kwenzeka into uma ngabe ubengekho uzotshelwa umuntu obekhona ngeke azakunikeza iproof uzothi ngibonile futhi ngizwile kukhulunywa ukuthi imali bekweyani. So eyani le proof enifunayo iproof enjani le nifunayo nini niyasangana nini anazi ukuthi isigebengu mengabe siyogebenga siqale sisethe isecurity kuqala ukuthi sizoyivikela kanjani uma kwenzeka sibanjwe njengoba uphakela umthakathi esebanjiwe nje already beseyisethile isecurity ukuthi yini ezomvikela uma kwenzeka liqhuma ibhomu. Njengamanje uMancinza unitshela into aneshow yayo lo muntu akahlawumbiseli lo muntu ukhuluma uzwe ukuthi lento ayikhulumayo uyayazi uyizwile uyibonile inkinga nje isithombe angasishuthanga noma ivideo noma ibank statement angeke akwazi ukusithola sokuthi ayiprove lento kodwa ukukhuluma kwakhe lento yokuthi azayophumela kuyipublic uhlakaniphile phela uMancinza akazona isiphukuphuku njengoba nina niziphukuphuku nje ngicabanga ukuthi wonke umuntu uyisiphukuphuku uMancinza uhlakaniphe kabi namhlanje kunabantu abanamabhizinisi ngenxa kaMancinza kunabantu abasebenzayo abaxosha ikati eziko ngenxa kaMancinza kunama-illegal foreigners ekudala ahamba before ngisho lezinto lezi zenzeke lezi zophakela umthakathi ngenxa kaMancinza uhlakaniphile lo muntu ningamzeli ngobuso lento ayikhulumayo uyayazi akuyona yonke into eyiqiniso eyohlezine proof yekani ukuba imsangano zisha. Lo ke indaba bafowethu ke injalo ke indaba Max Makhanya ke lo mina ngifisa ukuza ukuphawula kwakho Mbule zamakhaya ukuthi ke kuthina kokuphawula uthi Max imali igcwele amaphakethe kuphakela umthakathi wena uthini asidibane kwezinye.